Mayeni. Kulungile noma ngathi ngiyakusangana. Thank you. Nje ngicela ukunikeza imic sengiyahamba. Hayi hamba. Because angazi fanele ngithini siqedile nokuthula. Uzozenza isilima lana. Qamba manga lana. Ba delusional abafazi bami kakhulu bayayakha lento engqondweni zabo baphile nayo iphile kubona ukuthi ngathi ngitreat omunye umuntu nomuntu ngiyamela isuma yena ngithe ngikhuluma naye la wathi ingoba uMakhumalo uyangisiza ngiyindoda engaka efanele imela ukusizwa. Uthatha lengane uzoba nawo amandla wokuthi ufike ungakhathele okade uphuma kuyona. Yes, amandla azoba khona. Akukho la ngizojika khona. Nofuyo ukhonqa lapha. Khathazwe ingane. Hayi. Lalela Mthombeni. Diet ujime. Yabo mina ngoba ngiyakuthanda ngiyakusiza. Ngiprepare lengane. Uprepare wena nomndeni wakho namakhosikazi manje angithi uzoba namakhosikazi awu5. Yeah. Ucabanga uzothatha phi energy yethu sonke waphela eneso besikufuna sonke. Mina nje kwami nje ngifune umuso okhathele mina. Ngimfuna esebenza angingeni enye nenye ngoba angizange ngithume nje mina ukuthi uhambe uyofuna number 5 la. Wena Shiba ngeke sakwazi ukukhuluma nawe ngoba izinto eyishoyo angazi ikhanda lakho lithatha kanjani. You cannot jeopardize ubudoda bami umfake erisk. Yeke phela uthola number 5 u2 minutes. Yeah, nazobe uyakhuluma ke manje. Mo 2 minutes ke phela kuyobuye lo 2 minutes. Ayikho wena 2 minutes Ngizokuncisha ngoba uyadedela. akulutho phela. Mina phela angizange ngizale kuyingcince yami.